Bekhumbula ngithi wonke umuntu uyayithola i-chance but azimoshele izenzo zakhe. Yena into eyenzakalayo leyo. Uyitholile i-chance then uzimoshela izenzo zakho. It's over. Oh dude, uyakhala? Wenze njani? Bafethu, anihambe la ngifuna ukuba ngedwa. Hayi ndoda, awukwazi ukuba wedwa. Sibe sikhona thina. Shuthi isigcino uzoyibulala phela. I'm sure. Azanda lokuhlanyisayo. Futhi uyena lokukhalisayo. Yeah. Bafethu azande ngiyamthanda. Kodwa ngentombazane evele yangicikilela phansi. Noma ngabe yini lenzakalile. Dliphitha bafu. Uyabonakala emehlweni Azanda yamthanda. So mfethu, bengisacela mina ngokwami, cela ukhulume naye. Azande akafuni ungilalela, akafuni ungikhulumisa. Akafuni lutho ezomhlanganisa nami. Dliphitha, noma ngabe uthi akafuni lutho ezomhlanganisa nawe. Kodwa mfethu ngicela ukhulume naye. Umncele, umenze akulalela kuze bafu. Ngiyanizwa bafethu. Hey. Abanye abantu labahlanyisa uthanda. Oh gee. Udliphitha siyangixaka mina. Selokhu athandana noAzanda. Useweak. And futhi uselalela yonke into ayishoyo. Ngingamtshena abafumizeni. Ngamtshena ukuthi angangidonsi mina ngekhala. Hayi bekuhlanyela, wenze kahle. Into enzima ngaphela esekufundise zona mina. Cabanga ukuthi ngoba nakho ungilalela wena, uthi angiqabule wena. Hayibo, uthi qabula mina. Ngathi ngijwayela kabi ke manje intombi yakho. Awuzinze amadoda, cha, ufisha amakhulu. Awume. Ngaphambi kokuthi uzungihake. Seniyenza into ekade ngiseyenzeni. Wabuye awuqadi nokuthetha. Ugosipha ngake. Wangitshela ukuthi abantu bayanqaba ukuthi kube khona i-meeting ngoba leyo meeting le yayihostwe yizini. Okay. Then ke isiphe esinye isinyathelo enasithatha emva kwalokho. Nabula nahlala nje kanjalo. Awu, sasingeke sibaforce abantu ukuthi beze ku-meeting. Nathi savele sayiyeka nje kanjalo. Angidakiwe nina bafana bami. Yazini nina nobabili. Manisafuna ukuzwana nami. Kusasa lokho kusayo. Niyavuka nina. Nyolo. Ufuna landa intombi enhle lapha. Yena umuntu ozobuyisa isithunzi sami. Hayi qadi. Musukhalela isithunzi sakho. Mali khona ilanga uzosibona isithunzi sakho la phansi. Nje. Angidlali njalo la. Ngiyakubona ngathi ngikhohliwe. Yazi into ezonzeka. Uzana ngithi ngisuka ngibe ngikusakaza ngempama, yazi? Hayi okay, ngiyaxolisa phoza yami. Ngiyasifaka enyakanyakeni qadi. Nokunye ngimele nikwazi. Angingiceli. Ngiyanitshela lento engishoyo. Azani, ngikucela sithando sami, cha sikhulume. Dliphitha, cela usuke bandla endleleni yami. Baby ngingachaza. Ukusilona iqiniso into eshoyile kantombazana. Manje Dliphitha ukhathala ukungitshela into eyodwa. Azani isikhathi uthi uyahamba ngiphinde ngikubone, uqonda ukuthini ngalokho? Ngiqonda ukuthi ngiyahamba entuzweni because ngikhathele uwena lokhu udlala ngami. Okay, bengicela ukuthi ungahambi. Ngicela ukuthi siyiprove lento ukuthi angithandana le ntombazana. Ayikho into esoyiprova Dliphitha because ayisayiboni into ehlanisa nawe. Sithanda sami mina nawe ngifuna sibe u-Adam no-Eva. Sithandane ngokweqiniso. Dliphitha namanje usayenza isilimo. U-Adam no-Eva akaze bathithelana, akaze benzana iy'limi. Namanje nje uqhathanisa into engafani. Baby akekho umuntu o-perfect.
Nami ngiyazama ukuthi ngenze kangcono kulolu thando lwethu. Ayikho into ezamayo Libhiza because ngilethele inkinga usuku nosuku uyangilimaza. Mina ngiyaxolisa ngiyakuthanda. Mawukuthi uyangithanda ukuze ngitshele iqiniso manje. Baby ngakutshela ngingakuthandi kodwa ngakuthanda ngendlela. Namanje awukakhuluma iqiniso. Khuluma iqiniso Libhiza. Baby benginey'ntombi ey'ningi ngayikapa uba sengikuthanda. Manje mina ngibona ngani ukuthi sangenza isilima noma usuqinisile. Kusasa lokho kusawo baby. Singavuka sami sekuyona leya ntombazane. Vela ngikho right sithanda sami ngihe. Ngisatshela malume ukuthi neza namalobolo. Bye bye. Uzoyisabisa noma uzoyikhokhela imali ngizikhuluma into engasiyona. Okay, it's fine. Ngizokudedela ukuthi ukhulume naye mina ngingekho. Libhiza ngipepele liyeke loluthando lwethu alisekho. Lisakhona baby. Kepha into ekumele siyinikele ithemba nokuzinikela. No. Suka endleleni yami. Hayi lokho akuhluphi bheka. Ngibona ngezenzo nangendlela okhuluma ngayo. Oh okay. Wena uyindoda ngani ke? Hayi phela lokho kulula. Ngiyindoda ngokuthi ngiyakwazi ukunakekela umuntu wesifazane. Ubheke ngikuthambisa inhliziyo yakhe yitshe. Ngamazi nje kuphela. Imali. Ubukufihlile nokuthi ngithanda. Yebo noma cha? Cha, bengakufihlanga. Oh, sho sonke umuntu uyazi ukuthi ngithanda. Yabe bengikufihlile. Ngabusafihla ukuthi ngithanda ngoba nami ngiyakuthanda azande. La. Kahle Nadosh. Ayikho ingane engazalwa ngo-2025. Iqanjwe uvuka uyithathe. Hey, lelo gama ngisuke ngalithanda ngisakhulu. Manje ngiyafisa nengalami iqanjwa lelo gama. Dosha ube serious. Awuzame linye igama. Awusho kunjani ubheka umusa? Dosha mina i-advice enginika yona ukuthi mhlazana uba nengane, yekela uma wengane aqambe igama ngoba hayi wena, hey bhede. Angikuboneke lokho ingane yami. Ngizoqambela mina. Ya sanibamba. Anisho ngicabanga ukuthi nyapha. Sho manje mina kumele ngizichaze mina ukuthi ngiyenzani ngasikhathini. Kanti nje ami kokusiza ukuthi ungakhulumi ngokuthemba ngoba singinikezwe punishment. Punishment? Akho punishment engizoyithola la. Kakhulukazi iqhamuka kunini. Sila sizofuna ijustice for umntwana. Uhlangana lapha ngalo mntwana wena. Wazini ngaye? Hayi phela sikhohliwe ukuthi wena wabulala ingane. Baba, ukusiza ukuthi ungayikhombi ichirami kanjalo yangithola. Manje uzokwenzani phoma imkhombe? Ufuna ngempela ukubona? Ya, ngiyafuna ukubona. Angithi bafu. Ya yena sisukile. Yazi nisuka endleleni yami la nini. Asifuni. Ha? Uyathula nawe bafu? Hayibo, wabuza mina ukuthi ngiyathula. Kanti ngishaya ndedwa yini? Namanje ngikafuni ukusuka endleleni yami ngifuna ngedwa kunye mhlawumbe. Hayi mina sengi-right. Kadafu asibadedele bahambe. Hayi cha kona libhlungu le brush. Kodwa mina ngizomela uqade. Sizolwa. Uqade uyindoda. Sizolwa. Ngivele sami sele idididi lezi. Mina thikhaya angifuni ukuhamba nawe. Bafethu sicane ngisizeni. Oh, nawe usutshela usile manje ne? Angitshela ukuthi ngisihle. Mina ngifuna ukuya eMozambique. Ha? Nge-Mozambique? Sicokuhamba nani? Ngiyacela. Wena mthele kuyahlanga yini? Wasifuna ukuhamba sisele lana. Ha, bafu. Nawe ngishaya ngebrush. Ngicela ukuphela. Hayibo, upheke ba. Awuzame phela sibone. Hayibo, kanti nina njani? Ngicela usizo kumina nje nizolwa nodwa. Usini. Ngicela ukusiza ukuthini? Ngokwazi ukuthi uyamsaba. Nathi siyamsaba. Yabona ukuthi ngishonisela ngelanga usalawo. Hayibo hamba naye bafa simsize ba.
wena namanje usaqoqa lento le ngisho njengazikhumula lento lena lalela ngiqeda into kushintsha awu shingwa sashintsha sekho isidingo ngiqeda kuthola ikholi manje cabanga uGossip uthi ubhudi ngalezansi akasababulalile abantu kanje hayibo ubulale baba futhi abantu wadubula abantu udubule baba abantu manje ha wena isafe kababa isafe nansi kade ivulo yo yabo bhuti wakho yabo ngicela sisambe manje otherwise sizofa imali umasamba siyapi usabuza imali yapi angazi uzobona emgaqweni nasahamba sambe imaphela ngithatha into zami shiya leho nto sami amaphentami wena uzofa wena Ndlukulu kunento ephuthumayo emele sikhulume. Ubani-ke manje lo qhamuka usezokhuluma ingabingelelanga? Ungalilingi uzukhulume lokho kumanzina nje. Yesho. Okubuhlungu le ndaba engize ngayo naye yamthinta futhi. Ngiyaxolisa. Bengazi ukuthi ugobela kaNdlunkulu. Bantu bami kunefu elikhulu elimnyama elizayo. Siyabonga Nkosi yami Gobela. Kuzomela sihambe siye endlini manje ngoba ngathi sekuzonetha. Khuluma nami kokumanzini. Kwenze njani? Yabona-ke mntanami ukusondela eduze kwalo mfana ukulethela inkinga eziningi. Khuluma nami kokumanzini. Ngabe le film nyama liza naye? Cha. Alizi naye. Kunabantu abafuna yena abazoqala ngawe ukuze bethole yena. Abazoqala ngami? Kanjani manje? Ngikhanisela kokumanzini. Lo kunabantu abafuna umenza umkhovu kodwa uqine ngawe. Bazokushaya ngezulu ukuze bethole yena. Kokumanzini athi uqala ungithusayo manje. Ngoba into angaze ngiphuphe ngayo. Angingakukhathazi nakancane-ke lokho ngoba wena dabuka sami isigodlo ingakho ngizokusiza. Akubonga Gobela. Kuyomele siphuthume engaze kuhambe isikhathi. Ngakho-ke kuyomele ningilandele engaze kushone ilanga. Kokumanzini. Nawe Wena uphetha njani wena? Siwazi uyishaya phansi kwalabantu. nawe njani mje? Singafika siqale sobabili ukuthi uzoshaya abantu mase ufuna ukuhamba nabo eMozambique. Hlezi ikutshela ukuthi kuphula umuba isorest. Nawe yazi ngiyathanda ukuhamba nabantu. Yazini mje, kuyokusiza ukuthi uthule ngoba ngiyakubona ukuthi awazi ukuthi uzothini. Hayi mje, yini manje sicefe kwenze njani? Mje, nonsense leyo, khalisa usendele imessage. Ngikhalisa ukuthi usendele imessage, ngikhalisa yona imessage. Athi ngibo. Mje, angeke ngisakwazi ukuthandana nawe sengithuthile entuzuma. Kumele uthole umuntu ozothandana nawe. Athi njani nabo? Akaze ngisiduza unyanhlezi. Okay. Okay, woza bafu, woza siduduza. Uyabona la kuhlala kunosando kumanxeba. Indlela yami khoma. Uyabona la kuhlala kunosando. Yabona wena mfethu, uyi-fake friend wena.
Mama. Eyi Gaddafi ngokulinge nje ungibize ngomama mina. Umelani vele endleleni yami? Ukuze uma kuthiwa mawuhambe nje emhlangane ngqinamba. Kodwa ngisiyona ingqinamba ngenhlanhla. Uyinhlanhla. Uyinhlanhla ngani mhlawumbe? Cha mama, angithi uyayibona le phone eyami. Ingahlala kuwena noma ngingezi Facebook account yami. Uma ungangiqonda. Hayi ngathi ufuna ungishintshisa umqondo ngempela-ke manje. Angiboleke ifoni yakho. Hayi thatha mama yakho yonke. Ngathi Suzana nawe. Imaki. Ubani lokho i-wallpaper? Hawu. Khona umuntu okuliphepha lapho. Wathi ngimbo. Khona okunye ungachaza? Ish. Ya ngingachaza lona usisi wami usewashona. Manje bese ngikhumbula ingakho ngimfakela ku-wallpaper. Gaddafi, i-wallpaper, hayi wallpaper. Futhi ungangenzi slim, umizeni lo. Kade ngimfonelile, ngimtshela ukuthi ubhuti wakhe kade nisabisa ngesibhamu. Ha, ish. Ama ngathi angifake enkingeni this time. Okusho ukuthi kuyaqeda ukuthi angakasiqoma.